shoka amapodium uyabona sihlekisa nabantu be-ANC. Organization enjani ngana podium. Mangithathe leli thuba ngibulise i-non-return. Ngibulise executive yami. Ngibulise office le-MEC. Ngibulise u-Deputy Secretary wami e-region. Ngibulise FBO Baba uSivumo. Ngibulise i-Men's Forum ekhona ngaphakathi kwethu. Ngibulise i-Women's League ekhona ngaphakathi kwethu. Ngibulise i-Women's League ye-Benoni Taxi Association. Abomama abasisingathile ngibulisa abokhansela abakhona la ngaphakathi kwethu. Ngibulisa iSANCO ihlezi nathi ngaso sonke isikhathi. Ngaphandle kokuthi ngiqale ukukhuluma ngicela ukuthi sisukumeni sonke senze i-moment of silence for bonke abafowethu esibaluzini. Singagoba amakhanda. Ngiyabonga. Mangibonge isupport esitholayo kusukela ku-government, kumasipala, kubafundisi, ku-community, ngaphandle kwe-NASINIX. Abantu bamateksi emhlabeni baphenduka izinja. Na ukhuluma ngomuntu weteksi, ukhuluma ngenja. Sifuna ukutshintsha lokho. Siyi-PTA. Futhi nani njengoba nesiphi support kanje kuzowenzeka lokho. Kuzowenzeka. Amen. Ngimncane ngingaka. Abanye bake bathi kimi kodwa ufunani emateksini ngoba uzofa. Umuntu nomuntu la emhlabeni ubekela indlela zohamba ngayo. Mhlambe nami indlela engizobe ngihamba ngayo le. Kodwa ukulungisa le indawo engakhulela kuyo engavelela kuyo mangife ngifele yona. Ibuhlungu into eyenzakalayo. Miningi imindeni ilahlekele. Since ngangena kusukela last year ngoNovember ngibala la ku-18 yabantu esibaluzile ama-family members angasanamindeni. And then now uthi uyacheka bonke labantu laba abashonayo bama-breadwinner laba kuya khona. Masamba siyongcwaba uma uphuma ubone ukuthi la akusanakhaya ngoba khambe kuya muntu. Ngike ngithi nangikhuluma leni incwabeni ngithi ngifisa ukuthi umuntu owenze lento le makaka attend umncwabo oyibani abone isono ashiye emhlabeni ukuthi sinjani. Asana nembeza sibulalana sisodwa sabantu abamnyama. Uphu nembeza. And angeke ngithi abantu bamateksi. Abantu bamateksi abananix. Ngibone i-incident last la bathi umuntu we-PTA ukugubudisa imoto ye-Uber. We condemn those things thina e-PTA. If umuntu uthi usebenza e-PTA wambona enza anything wrong, iza lapha e-ofisini lami ubheke ukuthi sizomenzani. Thina-ke siyazithathela umthetho ngesandla. Asifuni umuntu okuhlukumeza i-community. Kwabantu bama-Uber, imangabe ngibone kunenye imoto yomuntu we-Uber uchayisene nekhumbi. Owner yathatha imoto ye-Uber yayilethe ofisini ngalilalela la akusi police station. Mangabe nichayisene nomuntu we-Uber, thatha umuntu we-Uber ushone naye police station. Asifune inkinga.
abantu bama-Uber nabo abantu abafana nathi abasemsebenzini abasebenzela imindeni yabo. Masihlukumeza bona sithini? Asihambelani naleyo nto leyo. Siyi-PTA. Ngikhuluma on behalf of i-PTA. So ngibonga kakhulu bafundisi ngalento enisenzela yona. Ngiyabonisa ukuthi mhlambe nathi imizamo yethu noma sizama iyafinyelela kini. Niyabona ukuthi nathi lento eyenzakalayo asiyithandi. Futhi manje sekungenelela nokuthi kushona ama-passenger wethu agibelayo etekisini. Okubuhlungu lokho. Siyoze sizondwe yini as a community mangaba silwi nalento le. Sicelile kubantu bomthetho ukuya eBinoni police station. Sacela ukuthi maphoyisa sicela ukuthi nibe visible emarenkini wethu. Makungapheli noma i20 minutes asithi hlalana emarenkini. Kodwa makungapheli 20 minutes imoto yamaphoyisa ingadlulanga nje ithi ukucheka nje. Ukwehlakala kwalesigameko sase N12. Labantu abadubula eN12 baqala ukudubula eBinoni. Ekseni ngazama ukufonela uKenneth waseBinoni ngathi Kenneth naku sidutshulwe eBinoni emarket angihambi ngithole efonini. Laba abantu bathi basuka ngeenyawo from lapha emarket erenkini bese abantu abayazi imarket bese bayogibela eHackleback Road imoto. Mabasuka la bazowenza nomhlola abawenzela iN12. Ngaba amaphoyisa wethu mhlambe bewarounda lapha. Ngicabanga ukuthi bongeka khona ukuthola labantu endleleni basagijima ngenyawo. Angithi umthetho uyasifika kodwa ngithi ngicela sibambisane nabantu bomthetho. Masingabambisana nabantu bomthetho singaphuma kule nkinga esikuyo. And labantu abahambi ngenyawo ungena kini i-community. Labantu bahamba ngeimoto. Umuntu ukhona ukubeka imoto lapha ezelazo udubula umuntu. Makasuka kuyele lapha yogibela imoto. Kuzoba khona oyiwani umbonayo ukuthi ungene kweyiphi imoto. Thatha i-number plate nanoma ungazivezanga igama lakho. Uyimikise emaphoyiseni ukuthi nayi imoto edubula umuntu osola. So siyandinga nani ezomphakathi ukuthi kule nkinga esikuyo sicela ukuthi sibambisane nani sikhona ukuthi silwe nani lesibhekile la. Kuzoba nzima ukuthi thina sisodwa sinqobo. And akusho ukuthi makufa abantu bamateksi ku right. Kodwa masengena kumphakathi sokumele singenelele. Nathi sabantu bamateksi sabantu sinindisibingile. Sicela usizo kakhulu kini. Kakhulu. Bafundisi ngiyayibonga indima enidlalile la. Kwangathi uNkulunkulu anganandisela. Niqhube nenze more nizeni sabeni siye emarenkini silifafaze lelizwe lenkosi. Ayikho into ezondlula umkhuleko emhlabeni. Ayikho into edlula umkhuleko emhlabeni. Masinana sisabi lutho. Futhi masinoNkulunkulu eduzane kwethu asisabi lutho. Nalawo masuthi ngiyabonga kakhulu mama Kubani mfowethu. Nani nonke ngapha phambili ngiyabonga. Anginawo amaningi. Okwami nje bengicela ukuthi kube umkhuleko lo wenzakalayo namhlanje. Ngibonga kakhulu from enhlizweni yami si-executive ye-BTA sithi siyabonga. Kwangathi singaliqhuba levangeli. Nifake incwadi mhlawumbe ukuthi chairman next week sicabanga ukuthi siye erenkini ethize. Si-BTA sizonifanda ukuthi silihambise lezwe. Mhlawumbe bazulekile izizulu ukuthi hayi igama likaNkulunkulu likhona manje la kuyashisa ukuthi sive phansi. Ngiyabonga.